Yazi yabhlungu indaba yokuthi kusasa ngomsombuluko 26 August kunezingane KwaZulu-Natal engezidle ezikoleni ngenxa kahulumeni ongenandaba nomuntu omnyama nomuntu ohlwempu. I wonder ukuthi these leaders asesishayamthetho, the cabinet, the GNU, the members of legislature baku-understand yini, bakuqonda yini ukuthi esikoleni ungadlile kusho ukuthini engayenza kithi. Kade ngikhala ngokuthi izingane ngezidle ngenxa yokungakhokhelwa kosonkontileka abasupply ukudla ezikoleni. Manje kubhlungu ukuthola information yokuthi kusasa kunezikole engeke zidle ikakhulukazi lapha koMgungundlovu, koMlazi, South Coast nakwezinye indawo because suppliers are struggling ngenxa non-payment. Where is our government? Where is GNU? Where is this GNU kanti? Kwenzakalani GNU?